Iningi lamazwe ase-Afrika emhlabeni wonke jikelele kuhamba kuhambe kube nenxushunxushu ezikhona ngaphansi kwamazwe awo. Singezoshiya ngaphandle izwe laseZimbabwe. Ngeminyaka yama-80s kusuka ngo-1983 kuya ku-1987 kwadlula emhlabeni imphefumulo yabantu ebalelwa ku-40,000. Ngaphansi kobuholi beZANU-PF okumanje engaphansi kobuholi bukaMnangagwa. Namhlanje imthwakazi amaNdebele azinikele e-Union Building lapho khona ebehambisa izikhalo zabo bephethe nememorandum ngokungaphatheki kahle ngokudlula emhlabeni kwabantu besekushaywa indiva kunganakwalutho. Sifikile kwakhulunywa nabanye sakhuluma nabo. NginguSmeva, ngingowakaMabaso, le Indlovu Dikida Film Production, ngikubikela lezi ndaba ngise-Pretoria e-Union Building. On behalf of Mthwakazi Protest for Change, ngizobala i-memorandum ifundeka kanje. Ithi Memorandum of Protest, date 13 March 2026, to the Ambassador, Embassy of Republic of Zimbabwe, Pretoria, South Africa. Subject, its formal objection to the planned independence celebration in Mapisa, Matabeleland South. Your Excellency, we, the undersigned members of Mthwakazi Protest for Change and concerned Mthwakazi citizens residing in South Africa, hereby submit this memorandum as an expression of protest against the decision by the government of Zimbabwe to hold National Independence Day celebration in Mapisa, Matabeleland South. Ngibingelele emakhaya ngamakhaya njengoba ubona ngimile la phambi kwakho osukwini ilanamhlanje ubona inkumbi zabantu abakhona abagcwele la emva kwami njengoba sazi ukuthi kunezinto ezinokwenzeka kwamanye amazwe wonke nje amazwe jikelele namhlanje bekuyimashi la sikhona sila ePretoria la sikhona eUnion Building ngaphansi kwakhona la kwi-embassy yaseZimbabwe njengoba ke ubona ke lezakhamuzi zizokhala ngezinto ezenzeka eminyakeni eyedlulile kodwa manje kuzikube manje ubulungiswa abukakenzeki njengamanje baningi sokhuluma nabo ekwebachaza ukuthi kungabe kahle kahle ifiso zabo ngale mashi kungabe ikuphi. Siyaphila sizelana hayi asizange siphathwe kahle sibuyile lana sizoshiya i-memorandum yokuthi asifuni njengomphakathi womphakathi njengabantwana baseMatabeleland njengokubona singiso asifuni u-Emmerson Mnangagwa ayoselebrate i-independence yakhe lapha owabulalela khona abantu bakithi aba-more than 20,000. So sizelana i-embassy eZimbabwe embassy sizoshiya i-memorandum kuye lo-Emmerson Mnangagwa izisebenzi zakhe masifika la abafuneki ukukhuluma nathi. So njengabantu esilandela umthetho esihlonipha umthetho wakwelinye ilizwe eSouth Africa baze baya bagcina befuna ukuthi basayine lelo phepha esinikeze lona sikumalungiselelo ukuqhubeka sihamba siyavimba i-independence eyenzakala eMatabeleland. The celebration le ezobe yenzeka kungabe mhlambe okokuqala noma mhlambe igujwa minyaka yonke. Leyo ofuna ukuyenza lena uMnangagwa i-celebration yokuqala ufuna ukuyenza endaweni lapho wakulalela khona abantu bakithi. I-celebration yokuqala siyaqala umuntu oyisimanga singaka ukuthi ufuna ukuzocelebrate. In fact vele lapho celebrate khona eMatabeleland abantu beMatabeleland njengoba babona ukuthi we are not independent. Sabulawela abazali asila izihloko zethu zabulawa silawa nguye lo president namhlanje mhla 18 April ufika celebrate lapho wabulala khona abantu. Ngicabanga ukuthi nawe lapha emakhaya kuyacaca ukuthi kampela ngempela kungabe imashi namhlanje imayelana nani kodwa ngicabanga ukuthi sizoqhubeka kuningi futhi osazokuthola ngiyabonga kakhulu.
la eceleni nginobaba uMpangazitha uzoke naye ke athi ukubeka mhlambe amabili ukugcizelela nje enkulumweni ekade ikhulunywa umfethu ubaba Mpangazitha sakubingelela sakwamukela. Sanibona ninjani? Siyaphila baba. Ukugcwalisela nje kokade kukhulunywa umfethu ngemasha namhlanje ungathini? Ngosuku namhlanje sibe size la kumashi sizobonakalisa lana ngesenzo esayenziwa nguMnangagwa ekuthini uthi yena ufuna ukuzoyenza i-independence lapha abulalela khona izihlobo zethu abazali bethu iningi lethu lapha asilazo izihlobo asitaba abazali abantu abanama birth certificate bayaboshwa la eMzantsi Afrika baza bezodinga amadlelo ahlaza babefika lana ngoba banazo incwadi eziphelele so uthola ukuthi abantu bayaboshwa bayozithatha lezo ncwadi bevele kwasekuqaleni bengenama birth certificate manje lo muntu lo mbulali uyojayiva la emigodini la aphosela khona izihlobo zethu siphila. Sithe masikhuluma nokade emukela imemorandum lapha ngaphakathi wakhona ukuthi angaphenduli akazange nakuthi akhulume nani ngabe mhlambe lokho kuchazwa yini? Singazi ukuthi kungabe kuchazwa yini kodwa siphathekanga kahle neze njengoba nje nibonile nani ukuthi isiphatho la indlela esemukelwe ngayo lana asiphathekanga kahle kakhulu. Besibhekelele ukuthi mhlawumbe sizabona mhlawumbe umuntu onguye obheke kule ndawo unguye mhlawumbe ubani uambassador noma yini nje kodwa basinikeza nje umuntu oyedwa asazi noma ukitchen girl noma ngubani asazi lutho nje sila akekho nje ongathi mhlawumbe unolwazi ngokuthi ngubani lo ovelela ngaphakathi. Injalo ke udaba njengoba esho ke ubaba uMpangazitha ukuthi abazi nanokuthi ubani lo okade ekhuluma osukwini ke la namhlanje lo ebebehambisa kuyena imemorandum engicabanga ukuthi kuyinto ekumele ukuthi ibhekelelwe kakhulu ngoba kungenza ukuthi imemorandum mhlambe ithathwe umuntu engamele ukuthi athathe yona imemorandum. Masibonge. Ukhuluma nezinye izinto oyikhulumayo kuyabonisa ukuthi ngempela ubuhlungu bukhulu ngempela mangabe ukhuluma ngabantu aba over 40,000 abadlula emhlabeni ukhuluma ngenani elikhulu kakhulu mangabe ukhuluma ngalokho ngabe uthini ngalokho? Ngithi thina siyisizwe sikaMthwakazi salafeka kakhulu. Abantu bayafa everywhere kuyafiwa kuyabulawana ama-genocide akhona ubuhlungu kakhulu because these people can't recognize what they've done. Baqhubeka besingindezela futhi noma sithi siyakhuluma baqhubeka besishaya besibopha besixoshela ngaphandle so asikhali ngokufa kuphela ngobantu bakithi kukodwa sikhala ngokuthi asivunyelwa nokukhuluma ngakho into ebuhlungu kakhulu. Mawubheka iminyaka la kusuka khona from 1983 1987 sikhuluma ngama-80s kukhona mhlawumbe okwake kwenzeka ukuwukulungiswa kuze kube kule minyaka njengamanje? Akukho futhi from ngama-80s kwaqala ngethi-comeback committee ngabe wayivalela ekhabotini ingazange ayikhiphe kwalandela i-CCJP findings kwakuyi-investigation yamaroma ukuthi kwahamba kanjani ukungavunyelwa ukuyiphatha ukuthi ungatholakala iphethe kuboshwe kuningi nje okwaba ngama-investigations but akukho nokugodwa okwaphiswayo. Kwamanje kukhulunywa ngezinduna mhlawumbe ezinye zezinduna zizelwe abanye bethu bevele sibesebenze khona kuthiwa ziphathe lolu daba ezingalwazi nakulwazi so ngicabanga ukuthi ukudlala ngathi nabo singabantu basemathebeleni. Kusuka manje njengoba kade kunemashi mawuhamba isikhathi mhlawumbe ukukhala kwenu kungaphendulwa mhlawumbe ezinye inyathelo engizithatha kudlala asinyathelo singasidlalula emphakathini lezo sobona ukuthi siqhubeka kanjani siya phambili ngeke ngithi we cross the bridge when we get there. Okay, sibonge kakhulu. Ubaba ke uNcube naye okhona la ongumgqugquzeli wayo le mashi njengoba umuzwa ekhuluma ebeka udaba kuningi kosazokuthola usuku la namhlanje ngithi nje stay tuned. Camera but mina I want to ask one thing. Opa mabuzo
ngubani uqala asitsheni Nafuza